Foreigners, you deserve better life, better future in your countries. Nivotela kanjani abantu baniqeda lapho kubavotela nibashiyeni babalekele. Maniqeda lapho niba namandla yokuyolwa impizweni kwamanye amazwe. Nikhona uthatha ifoni, nithatha icamera nishude nikhuluma udodi ngabantu abaniphuthile. Abantu abanishelthile. We sheltered you. Ugovernment uyahluleka ukunishelter. Ni shelterwa yithi. Sininakekele, we take care of you. We do everything for you. Sinamkele. But you can't fight your government. You're gonna fight us. Why not ama South African kahle kahle? Fana nginikhuza ama South African ukuthi into swasi sayifuni. Senihambe ukufikela lapha senisicikile. Le energy ninayo thatha ama phone nishude nithona nama South African. Ake nithathe ama phone. Angithi nibalekile nisemazweni nokwabanye amazwe. Nibalekela ama politician. Uzokuthola kuphi? Uzokuthola phi ngoba uyathatha uyabatshela ukuthi hey into sona semazweni yethu kuso. Angeke amazwe amaningi angaka unfair guys, angeke. Almost 58 countries in South Africa abantu bakhona babephuwa bonke abahlupheka bagijima kwamanye amazwe. Thina South Africans khona ukuzimela siyavota siphinde simtshele umuntu ukuthi lento asifunda that's bullshit. We stand up for ourselves. And nama politicians ayekele ukuthi hey basiphutha kwamazwe angaphandle, hey basiphutha amazwe angaphandle. They were also cowards. Ngeke ukuthi kuliyezweni lakho wena ubaleke uye kwelinye ilizwe. Ubuye impilo iphelile usitshela ukuthi wena bawuphuthiwe ko Tanzania ngoba so fane sithengiswe ngabantu labo manje ukuthi naniphuthiwe. Kwakuphuthwe 2-3 South African only politician. Not sonke thina. Ni aware ukuthi ne South Africa noma kungaba nzima sesihlaselwa yini la kunala sobalekela khona. You are aware ukuthi akunala sizo yakhona thina. You are stuck here in South Africa. Even it can be difficult na asigcwala ngamazwe thina eMzansi. Thina eMzansi siya ngokuyosebenza, siya ngokuyofunda. Emazweni angaphandle siya ngokuyofunda. Siya ngokuyosebenza, siya ngokuyovula amabhizinisi. That's it. Nizile la South Africa sanamkela sanifaka endlini zethu. Nafika navula itolo sathenga, nafika nathengisa ama veg nathunga icathulo sanisupporta. Ni supporto yithi. Some of you they've got cars, they've got houses, they've got ni ropa ama South African because of South African nashada bosisi bethu. Maniqeda kubashada nabatshela ukuthi they are useless. They are cheap. Angithi bona bazitshela ukuthi bathola amasoka. Bathola amadoda, bathola abafazi kanti niyabathuka ngapha nidlala ngabo. Nibasebenzisela for citizenship. Nisiyuzile. And so we have to raise our voice. South African voice must be heard. Ne government mayekela ukwamela ama foreigner, ama political party mayekela ukumela ama foreigner because one day ama foreigner lawo azosiqosha. We're going to be nothing in this country. They're going to chase us out. Sizohlala egangeni ezweni lethu bona bakhupha izindlu zethu. Izofika lapho. Umntana mawumthanda ummele egangeni kamakhelwane uyakudisappoint ugcina kubulele ngakusasa. Naba ngithi babamela. Abalanda bana abanikazi becountry. Laba babamelayo baba disappoint one day. Bayongena bangena nabo santini la kuhlala khona ama politician bamoshe babakhiphe ezindlini. So besihlala nama politician eqradeni egangeni sikhishwa ama foreigners. Manje ngafundi foreigner fundani foreigner ngomlungu. Umlungu wafika la South Africa la wathola awukhokho bethu. Bamamukela umlungu wayenzana umlungu. They chase our forefathers in their country. They take everything for our forefathers. Even today they rule the South Africa. Ngoba bamukela ngezandla ezimhlophe ama forefathers wethu. Sibamukele. Babamukele namhlanje bakuphi? Kunzima manje thina sinalutho bona they've got everything. Siyigcila zabo thina. Because ngispirit of ubuntu sokwamukela abantu bokufika. Masingafundanga kokhokho bethu. Nani sinamukele sihleli nani almost 33 years. And ukuthi siqale siyenzele kube nama operation Dudula nabo Marshall March Peter South African First is because of you. It's because of izenzo zeni nabanye ezingekho right. Sen comfortable ezweni lethu manje. Senibona kahle fanele nisibulale nisinqoma amakhanda nisipheke nivule ilaha nithengisa umuntu. Yinto fanele sithule thina sihlala nabantu abanjalo because okwamanje asinazi ukuthi emazweni nisuka nenzeni le some of you akunakuthi kunzima emazweni nenza ama crime lena abaleka neza la eMzansi nenza ama crime serious crimes then nisifihlile la. South Africa is not a hideout for criminals. It's a country for South African. South Africa belongs to South African. Ukuthi umuntu omnyama lo nomuntu omnyama kulwa wonke amazwe even nabelungu labahlala khona bayalwa amandiya bayalwa balusa ama foreigner. Ama foreigner nje wonke amazwe ayinkinga.
nathi South Africa yonke masingaphuma mhlambe saya kwamanye amazwe safika safuna ukubusa still kusazoliwa akekho umuntu ozovuma ucontrol ezweni lakhe akekho thina lezwe leli siyalwela lalo labo abomkhulu bethu namanje sizolwela you gonna fight for this country. That's why South Africa isasimeme ngoba sina South Africans siyabambana silwisane ngoba niyasiprovoke anginasiprovoke if you never provoke South African musinganandaba nani nifikile singazi into zeni nifika nama saloon then sinisupportile kula ma saloon then nasifundisa nathi we own saloons sifunda into eziningi ukuthi usokufika wa change ukuze abanye singabazi ababuya kwamanye amazwe nokudelela kwabo njengoba kukhala ngama Nigeria amazwe wonke hayi ake niziphanthini kahle manifika kwamanye amazwe niyekela ukudelela bese nizokhala ngokuthi black against black umuntu omnyama ulisa umuntu oblack nomlungu ezweni lakhe uyamlisa umlungu India liyalwisa umlungu iChina liyamlisa iPakistan njengoba beze ngapha nabo nani nilwa nodwa lemazweni wenu maka nifuna ukuthi la South Africa nibe comfortable. Go and make peace in your country. Amba nemazweni wenu nifike nenze peace. You deserve better in your countries. You deserve freedom in your countries, not in South Africa. Man contact phone la South African nikhuluma shit ngama South African unsheltile unputhile ama South African. Why can't you talk shit about your government? Ukuthi niqeda vote nogcwala amazwe wonke lapha nihlukunyezwe nithi niyahlukunyezwa ngithi nihlukunyezwa amanye amazwe. Fight your government. That energy you have. Fight your government with that energy. Lethi athalelwe nalo lama wafayini bhatala ngawo ukuthi nishude nithuka ama South African. Shudani nikude nelizwe nini. Batsheleni ukuthi hey kuso. Ngiyamangala futhi mabazonilwelani la eSouth Africa. Bahlule kuni protect anile emazweni. They fail to protect you. Ama South African masawa manje they stand up for you. They said come back home. Hayibo guys, mani kancane.